Makadunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje sizozindla ngezwi lesithathu lika Jesu Kristu ngesikhathi esesiphambanweni. Tholakala evangelini ngokuloba kaJohannes chapter 19 verse 26 to 27. Kufundeka kanje: Kuthe uJesu embona unina nomfundi amthandayo bemi ngalapho, wathi kunina, Mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela ngaleso sikhathi lo mfundi wamthatha uMaria wamnakekela. uJohannes umvangeli usethulela lesi sigameko nje ubeseqalile wasilandisa ngokuhlupheka kaJesu kusukela ekuboshweni kwakhe uya ekuthetheni kwecala lakhe limlahla icala, ukuqheliswa kwakhe ngameva, ukwetheswa unqamlezo kuze kube uyabethelwa kulo mzuzu usevele usebhekene nokufa. Ayisekho enye into eseyisemqondweni wakhe noma enye into aseyilangazelela ngaphandle kwalesi simo esizomehlela sokufa, ngoba angeke aze ehle esiphambanweni ngale kokuthi afe. Lobu buhlungu uJesu Kristu abhekana nabo singagcina ngokucabanga nje kuphela nokujula kwemicabango yakhe njengomuntu osebhekene nokufa, singagcina ngokuyicabanga kuphela. Kodwa into engifisa siyibheke ukuthi uJesu uyadlula kulesi simo senyama, kulobu buhlungu abhekene nabo enyameni noma emzimbeni wakhe. Ukhetha udlulela esimweni sikamoya noma ungena enhliziyweni yakhe. Ekungeneni enhliziyweni yakhe nothando uzwela uMaria mayembona, kanye nomfundi uJohannes umvangeli yamchaza ngokuthi umfundi owayemthanda uJesu. Uthi-ke uJesu Kristu, Mame, bheka indodana yakho, abesethi kumfundi, bheka unyoko. Uyalibona usizi abazobhekana nabo, bazobhekana nosizi njengoba bezolahlekelwa umuntu abamthanda kangaka uJesu Kristu. Njengoba bekhungethwe ileli ithunzi lokufa, bebhekene nokulahlekelwa uJesu Kristu, uyaphenduka ubheka ngakubo, uyabakhumbuza lolu thando analo ngabo. uJohannes umvangeli akabe sayikhuluma indaba yabanye abafundi bakaJesu Kristu noma abapostoli, kodwa uthatha lo mfundi oseduze khona elusizi enjalo, umnika iresponsibility yokuthi anakekele uMaria. NoMaria khona esosizini enjalo uthola iresponsibility yokuthi anakekele lo mfundi othandiweyo kuJesu. Uverse 26 thema uqala uthi uJesu wabona bemi ngalapho. Ibalekile indawo esimikiyona njengamakholo, njengoba sikuleli viki eliyingcwele, isona sikhathi sokuthi sizibheke ukuthi ngabe sisondele kangakanani onqamlezweni. Maye babona beseduze nonqamlezo, ila inhliziyo yakhe uJesu Kristu ikhumbula khona ukuthi bayedinga iconsolation njengoba esezobashiya. Esikubonayo ukuthi abamthandayo uJesu ngeke basale budengwane. Mhlawumbe kulobu buhlungu esibhekene nabe empilweni zethu kulele ekutheni
sisondele kangakanani kuJesu Kristu ukuze asinike iconsolation. uJesu akazange athi yimina ozoba iconsolation, kodwa usinika labo esihambisana nabo okholweni ukuthi babe ibona abazosiconsola ebunzimeni esibhekene nabo, ebuhlungwini esibhekene nabo, ezithizini esibhekene nazo ezimpilweni zethu. Mhlawumbe nami ngiyamthanda uJesu Kristu, kepha umbuzo uthi ngabe ngisondele ngokwanele yini esiphambanweni ukuze uJesu aluzwe usizi lwami, abesengizwela, ebesenginika labo engizokhalisana nabo noma labo abazongiduduza kuloko engibhekene nabo. Makadunyiswe uJesu Kristu uze kube phakade.